kubantu kade bebahlukumeza nini kuhandlishe kanjani lokho? Umuntu siyamazisa ngezinto ezingamsiza especially kulelo daba khona uthola mhlambe ngiyalinganisa abantu bashadile and uyazibona ukuthi uyahlukumezeka, let's just say owesifazane abese yasaba ukuyibika indaba or mase kufinyelela ekuthena azayibike usuke sesabe engasazi ukuthi uzophinda abhekane kanjani nomkhonyana wakhe. So ke sikubuza ukuthi if you are comfortable ngokuthi ubuyele or else usekho comfortable kungcono ke mhlawumbe usazisa ukuthi yipi indawo esafe for you, like mhlambe ngaba ama relatives akho ukuze kudaba lukhulunywe ngokwasemthethweni but uzibona ukuthi uphephile, ngoba uthola ukuthi omunye athi ngiyasaba ukubuyela kuyena or else mhlambe unesikhali isibhama engangilimaza nathi sisuke sikusabela vele ukuthi njengoba phela ukuthi uyahlukumeza ngendlela ethize kungenza ukuthi mhlambe abela qede ngawe bese ke nathi uthola sesisenkingeni. So siyak advisor bese sithola kuwena ukuthi kuphi okungaba lula for you, is it ihlobo zakho or else ke mhlambe fanele ukuthathwe uye kwi place of safety if ingekho indawo ongakwazi ukubalekela kuyona up until uqala le resolve ke ngokwenkantolo. Ingabe ke njengoba ke dokotela ke kade ukhuluma ke ngomdlavuza wesibeletho, yeziphi izinto ezithintile obucabanga ukuthi mhlawumbe zemqoka ebekumele ukuthi bazazi, ngoba sibone lapha khona nogogo kakhulukazi? So sikhulume nje kakhulukazi between ama ages abantwana, abantu besifazane sebekhulile, omama kanjalo nogogo, nama risk ke aphathelene nayo zomdlavuza nokuthi singavikeleka kanjani kulomdlavuza sesubona uthanda ukuthatha isizwe sethu sabantu abamnyama besifazane. And I think nje kusizile kakhulu ukuthi sibe la kuzomphakathi uzokwazi ukuqwashiseka. Sizwele lapha nokhuluma ngaphakathi ukhuluma ke ngokubaleka kwasisintu, mhlambe ke into obafundise yona abantu ubachubelele ulwazi kube yini mhlambe nje kafishane? Ebengithanda ukukhuluma ngako kakhulukazi namhlanje kubantu besifazane, bengithanda ukukhuluma ngendaba yamadliso kanye nokhiya amadoda, ukuthi ekugcineni lezi zinto esizenzayo seyabantu besifazane zihamba zibe zisidalela inkinga. Okungenzeka ukuba nje bakukhona iGBV kangaka kokunye zisuka khona emadlisweni nakhona ekhiyeni abantu besilisa, njengokuthi umuntu wesilisa masumkhiyile usubulela ubudoda bakhe usezoba umuntu oba nodlame ekhaya odlisiwe ngokunjalo. Uma ezobheka wena wedwa uzogcina senodlame ekhaya ongagcina kwenza iGBV ngale